Ngesikhathi enza izethulo uKwinana utshele inkantolo ukuthi akakwazi ukuhlala ejele ngecala lokuqola. Uthi iziqashi zakhe zazivumela zona ukumkhokhela. Utshele inkantolo ukuthi umekhishwa ngebheyili angeke aphazamise ofakazi becala. Kodwa umbuso uthi awuvumelani nokuthi athole ibheyili ngoba kungenzeka abaleke kuleli. The applicant before court is a flight risk, Your Worship, which is the primary consideration in all bail applications. The fact that will the applicant stand trial. Inkantolo yemantshi imthole necala umlisa obebhekene necala lokudlwengula usomabhizinisi waseGauteng uAndy Kawa. Lo somabhizinisi wadlwengulwa eKings Beach eGqeberha eminyakeni eyishumi edlule. Isigwebo sikaMoses Gqesha sizolalelwa ngomhla ka-24 no-25 kuMbasa njengoba kusadingeka kuphenywe ngesimo sakhe sempilo. Umndeni uthi usijabulele isinqumo senkantolo. Yes, there was a legal victory and the legal outcome was correct. But justice implies a sense of morality, a sense of fairness. This trial illustrated that in cases of rape, the victim is truly the one who's on trial. Inkantolo ephakeme yasePitoli ilalele icala elibandakanya uMathabo Motsilwa osolwa ngokubulala ilungu lomndeni ukuze athole imali yomshwalense engu-1.2 million amarandi kanye nabanye ababili asolwa nabo. Inkantolo ilalele ubufakazi bomunye osolwa ngokusebenzisana noMotsielwa osephenduka ubufakazi wombuso. Kusenjalo inkantolo yemantshi ePitoli ilihlehlisele umhlalulunye kuMbasa icala labalisa ababili abasolwa ngokubandakanyeka isigamekweni sokubulawa kwabantu abayisithupha ebebeyingxenye yabalekelela ukuqapha umphakathi emjondolo yaseMarymie eSoshanguve enyakatho yePitoli. Investigations are ongoing. If they are linked through, remember they were found in possession of firearm and ammunition, right? So if that investigations then links them to that offense, then those murder charges will be added. Abasolwa omunye wabo ngokudabuka eZimbabwe babhekene namacala okutholakala nesibhamu esingekho emthethweni, izinhlamvu nokwephula umthetho okungena kuleli.